NgokukaJohane 19. UPilato wayesemthatha uJesu wamshaya. Amabutho aluka umqhele wameva awufaka ekhanda lakhe, amembathisa ingubo ebubende, aya kuye athi, "Bayede, Nkosi yabaJuda." Amukula. UPilato wabuye waphuma, wathi kubo, "Bhekani, ngimkhiphela kini, ukuze nazi ukuba angifumani cala kuye." Wayesephuma uJesu ethwele umqhele wameva nengubo ebubende. Wathi kubo uPilato, "Bhekani lo muntu." Bathi bembona abapristi abakhulu nezikhonzi, bamemeza bathi, "Bethele, bethele esiphambanweni." UPilato wathi kubo, "Mthatheni nina, nimbethele esiphambanweni, ngokuba angifumani cala kuye." Kepha abaJuda bamphendula bathi, "Sinomthetho thina, ngalo mthetho ufanele ukufa, ngokuba ezenzile indodana kaNkulunkulu." Kuthe uPilato ezwa lelo zwi, kwayikhona esaba kakhulu, wabuye wangena enqabeni, wathi kuJesu, "Ungowaphi wena na?" Kepha uJesu kamphendulanga. Khona wathi uPilato kuye, "Awukhulumi kimi na? Awazi ukuthi nginamandla okukukhulula, nginamandla futhi okukubethela esiphambanweni na?" UJesu waphendula wathi, "Ngabe awunamandla neze phezu kwami, ukuba awwanikwanga ngaphezulu? Ngalokho-ke onginikele kuwe unesono esikhulu." Ngalokho uPilato wayefuna ukumkhulula. Kepha abaJuda bamemeza bathi, "Uma ukhulula lona, awusiye umhlobo kaKesari, osuka ezenza inkosi, umelene noKesari." Kuthe uPilato esezwa lawo mazwi wamkhiphela ngaphandle uJesu, wahlala esihlalweni sokwahlulela endaweni ethiwa egandaywe ngamatshe kodwa ngesiHeberu iGabatha. Kwakungolokulungisela iPhasika kungathi ihora lesithupha. Wathi kubaJuda, "Bhekani inkosi yenu." Ngakho bamemeza bathi, "Susa, susa, bethele esiphambanweni." Wathi kubo uPilato, "Ngibethele inkosi yenu na?" Abapristi abakhulu baphendula bathi, "Asinankosi, uKesari kuphela." Wayesemnikela kubo ukuba abethelwe esiphambanweni. Bamthatha-ke uJesu, bahamba naye. Waphuma ezithwalele isiphambano, waya endaweni ethiwa indawo yekhanda, ethiwa ngesiHeberu iGolgotha. Bambethela khona nabanye ababili kanye naye ngalapha nangalapha, uJesu ephakathi. Kepha uPilato waloba isaziso, wasibeka esiphambanweni. Kwakulotshiwe ukuthi, "uJesu waseNazaretha, inkosi yabaJuda." Khona abaningi babaJuda bafunda leso saziso, ngokuba indawo leyo, lapho uJesu wabethelwa khona esiphambanweni, yayiseduze nomuzi. Kwakulotshiwe ngesiHeberu, nangesiRoma, nangesiGreki. Basebethi abapristi abakhulu babaJuda kuPilato, "Ungalobi ukuthi, inkosi yabaJuda, kepha ukuba yena wathi, ngiyinkosi yabaJuda." UPilato waphendula wathi, "Engikulobile ngikulobile." Kuthe amabutho esembethele uJesu esiphambanweni, athatha izingubo zakhe, azenza izabelo ezine, kwaba yilelo nalelo butho laba nesabelo, neyembe futhi. Kepha iyembe lalingenamthungo, lalukiwe lonke kusukela phezulu. Ngakho-ke akhuluma odwa, athi, "Asingalidabuli, kodwa asilenzele inkatho yokuthi liyakuba ngelikabani, ukuze kugcwaliseke umbhalo othi, babelana izingubo zami, benzelana inkatho ngesambatho sami." Lokho-ke akwenza amabutho. Kepha kwakumi ngasesiphambanweni sikaJesu unina kanye nodadewabo kanina, uMariya umkaKleyophase, noMariya Magdalena. Kuthe uJesu ebona unina nomfundi amthandayo bemi ngakhona, wathi kunina, "Mame, bheka indodana yakho." Wayesethi kumfundi, "Bheka unyoko." Kusukela kuleso sikhathi umfundi lowo wamisa kwakhe. Emva kwalokho uJesu, ekwazi ukuthi konke sekuphelelisiwe ukuba umbhalo ugcwaliseke, wathi, "Ngomile." Kwakubekiwe khona isitsha sigcwele uviniga, khona bachoma ilula ligcwele uviniga othini lwehisopi, baliyisa emlonyeni wakhe. Kwathi ukuba uJesu ewamukele uviniga, wathi, "Kufeziwe," wagebisa ikhanda, wafa. Khona abaJuda, ngokuba kwakungolokulungisela, ukuze izidumbu zingahlali esiphambanweni ngeSabatha, ngokuba lolo suku lweSabatha lwalulukhulu, banxusa uPilato ukuba yaphulwe imilenze yabo, basuswe. Ayeseza-ke amabutho, ayaphula imilenze yowokuqala neyomunye owayebethelwe naye. Esefika kuJesu, ebona ukuthi usefile, kawayaphulanga imilenze yakhe, kodwa elinye lamabutho lamgwaza ohlangothini ngomkhonto, kwaphuma masinyane igazi namanzi.
Obonileyo ufakazile, ubufakazi bakhe buqinisile, yena-ke uyazi ukuthi ukhuluma iqiniso, ukuze nikholwe nani. Ngokuba lokho kwenzeka ukuba kugcwaliseke umbhalo othi, akuyikwaphulwa thambo lakhe. Futhi omunye umbhalo uthi, bayakumbheka abamgwazileyo. Emva kwalokho uJosefa wase-Arimatheya, engumfundi kaJesu kepha ekufihla ngokwesaba abaJuda, wacela kuPilato ukuba asuse isidumbu sikaJesu. UPilato wavuma-ke. Wayesefika, wasisusa isidumbu sikaJesu. Kweza noNikodemu owafika kuye kuqala ebusuku, waletha ixube lenhlaka nomhlaba kungathi amalitra ayikhulu. Ngakho base besithatha isidumbu sikaJesu, basisonga ngezindwangu zelineni kanye namakha njengesiko labaJuda lokumbela. Khona ngakuleyo ndawo, lapho wayebethelwe khona esiphambanweni, kwakukhona insimu, nasensimini kukhona ithuna elisha okwakungazange kubekwe muntu kulo. Bambeka lapho-ke uJesu ngenxa yolokulungisela lwabaJuda, ngokuba ithuna laliseduze.